Kusayimina umfoka Masango bafethu, kusayimina bafethu. Asixoxeni kabili kathathu. Kunento engithi engike ngayikhuluma ey'nsukwini. Sikhuluma nge-transport. Yabo, for abantu abafuna ukuya emsebenzini, abantu abafuna aze ngamenshina nangey'ngane ey'funa ukuya esikoleni. Yabo, kunento engijabulisile ngiyibuka. Khona ingane igama layo ngilinakanga but ade ifaka iblazer egreen neshirt engizoseliyelo, ihamba ngemotorize. Ibivele kulezi ingane ekuyizona ey'phase kakhulu. Yabo, ibivele kulezi ngane ekuyizona ey'phase kakhulu. Yabo, ngimenshinile lento ngithi ukuthi ukhubazekile akusho ukuthi akube kusafanele uyofunda. Yabo, ukuthi unale disability onayo akusho ukuthi akufanele ukuthi uyofunda. Yabo, inkinga sihlala ey'ndaweni eziyisikomplazi, akufani nasemalokishini. Yabo, uthothi umuntu akasakwazi ukuthi aye kofunda. Omunye uzoba nenkinga ye-transport. Ngobani? I-transport iyabiza. Fawukhokhela i-wheelchair, fawukhokhela umuntu ozokusiza, kufanele ukhokhele nawe. Yabo, khokhela abantu abathathu lapho. Kanti if makuthiwa ugovernment uyasixhasa ngokwanele i-transport, noma kuba khona i-alternative transport ekuthiwa izokwazi ukusiprovide nathi thina abantu abakhubazekile. Iy'ngane kakhulukazi bafethu sibaningi manje bahleli kuma-wheelchair. Kuqala ey'nganeni, mina ngakhuluma ngo-21 ukuthi i-most abantu abaginqika ney'moto kuba ngaba kuyingozi yemoto baba la ko-21 years. Yabo, mhlawumbe uqala ukuphaphama umqondo 21 ko-20. Nazi iy'ngane manje ziyakhombisa ukuthi zikwi-disability. Khona ezinye-ke angisazi ukuthi ezakuphi, noma la ngalanga koSherwood. Yabo, nginazi efonini ukuthi manje iy'ngane zabantu ngeke ngikwazi ukuyifaka noma kanjani emafonini. Yabo, but zikhona emaphepheni yonke indawo. Kodwa futhi ngoba sikhulumani ngento engasiza umphakathi, engasiza nabanye, angiboni nabazali ukuthi bangaba nenkinga ngalokho. Ukuthi ngithi nazi iy'ngane ziphumelele, zenze kahle, phase kahle. Siyayidinga i-transport ezosiza abantu abafuna ukuyosebenza, ezosiza abantu abafuna iy'ngane ezifuna ukuya esikoleni. Lezi ey'ncane ey'khubazekile ezinemqondo ethe ukuthi kancane zihambe ziswe laphana. Ngithamuya laphana kunabantu odokotela lapho. Yabo, ngike ngahlala ney'ngane. Yabo, ngafunda ngey'ngane ey'khubazekile lezi ey'ncane ezalwe vese ey'khubazekile. Khona engakwazi ukuhamba yomfana, sasithi masihleli sijima, ngoba mina ijim kade njena since ngalimala phila ngayo ekuseni. Sithi masihleli bahamba yazi ngathi mina abasilandele lezi iy'ngane lezi. Uyazi ukuthi leya ngane yomfana ngajabula kabi ngibona sekuthiwa isiyahamba isihamba isifake iy'nsimbi amakhalipha. Ibamba hayi siyasibona sihleli phansi, wonke umuntu yabothi uyajima. Yes, ibamba i-wheelchair. Hayi dithi ambamba i-wheelchair iyashibilika i-wheelchair. Lapho ayikwazi ukuhamba. Kwazi ukuthi nje ihlezi ilele. Ingane lithami ishibilika i-wheelchair. Iyahuduleka nayo. Yaqala ukuhamba kanjalo ngokuthi masihleli lapha phansi ibona wonke umuntu uthi uyanyakaza. Hayi wena uthi lengane ikhubazekile. Ihlali lapha mayihleli nezinye izingane hlezilele. Kodwa athi mayihleli nathi yaqala yakwazi ukuhamba. Yakhohlwa igama layo leya mfana lwana. Ngaze ngamjwayela, ngaze ngamthanda. Njalo mase kulesithathu bekukhuphula ingane, khuphuleni ingane niyilethe la. Mangisefizo lapha sizohlala nazo sijimeni. Yaze yakwazi ukuhamba, yafaka insimbi yakwazi ukuhamba. Yes. So phela ngithi ngiyikhwadi fanele kube ngiphefumula. So i-transport siyayidinga, ikhona i-transport ekhona, but incane
amabhasi ambalwa, yabo. Kuney'ngane la ey'ndaweni ey'fana njengathi kuma-rural area, uthothi ibhasi umgwaqo ukhona la, yabo, umgwaqo ikhona, inkinga amabhasi awekho. Abazali abanye abanayo information yokuthi fanele ingane iyofunda ngobani abasuke bothi hayithi lento yenzeka kanje. Imali yegrant mhlawumbe uthi ibhasi ngathi isikhathi ayi 700, sothi ibhasi 750 something like that if ngenyanga. Umzali fanele athathe leyo mali ayifake ebhasini bese nakekela ingane ukuthi ihambe esikoleni. Ngikutshela ukuthi umuntu bothi lo 700 instead ukuthi uze kuyena lengane ayihlali la ekhaya ingafundi. Ngiphatheke kabuhlungu ngiyibuka phela ngeke ngidani ngisuke ngiyotshela umzali ngingane yakhe uzothi ngingena apha endabeni zakhe. Ngamnika iform ngathi agcwalise iform ayofuna itransport. Wasa nogcwalisa into engingayazi. Ngamntana ngabona ukuthi okay shuthi akafuni. Ngayeka. Ngijabulile mangibona lezi ingane ezinye ade zilapha kulesi sikole. Sekoshe udoda esikoleni mhlawumbe lapha eThekwini. Ziningi. Zu2 kade ehleli kwi-chair bese kwezinye nama crashes. Yabo. So lezi ngane lezi zingaki engayi esikoleni ngenxa yokuthi transport ayikho. Zingaki engayi esikoleni ngoba transport ayikho. Mina sengathi umuntu osomabhizinisi engazi ukuthi unayo imali. Ametana ezi ethenga iprint mabhasi amakhulu. Lokho mina abe ngiyakwenza makuthiwa manje kuyafana nje. Wazi ukuthi hlanganisa no government uzokumitha halfway, masipala kumithe halfway, ulande ingane ekhubazekile, uzokunikeza leyo mali akunikeza yona, imali petrol, diesel whatever, ulandele izingane uzisele ingane esikoleni. Iyona ndlela obonga ngayo impumelelo yebhizinisi lakho nayo. Uthi okay mina ngizodonate ngokuthi ngilandele izingane, but vese uyagain ugovernment izofatha kufakela imali. Yenzeka lokho. Yabo. Landa abantu abayikhubazekele khona laba abasebenza ebusuku. Hamba uyilandele bona. Khanda imali. Yabo. So fanele ube na something ukuze bakwazi ukuthi bakusupport. So manje ungenalutho yabo kunzima sikuzamile ukuthi awunalutho. So laba abanakho abasizeni silandele abantu abanokukhubazeka balimele whatever khubazekile balande baye emsebenzini bayofunda. Namhlanje bavela kuma TV ingane umzali wayo la kanje ubehamba ngemotorize. Uthi ihamba ngani angazi. Kodwa nje ubehamba ngemotorize. If ingahambi transport yayo umzali uyakhokha. Yabo. Nomjida wami. Yes. Lo mjida lo wayekade edlala ibasketball. Wagcine lokhuzana. Captain ngiyona. Wangitshengisa indawo ade ihamba esuka eMlazi lenzansi enyuka ethi ngangiphusha la. Ngehla mfethu ngesikoleni. Ngehla baye uyosivile efunde uSivile University. Namhlanje unebusiness lakho uyimele usharp ngobani? Ngabukela kuyena mina. Ukuthi athi manje ngabuya lokhu uziyodlala basketball. Engisho ukuthi yazi makuthiwa ngiyawazi ukuphusha ngabe ngihamba naye. Ngabe ngihamba naye, sani ngihambe ngiyojimela ngidlalele ibasketball. Yabo. Kwawukuthi iquad rugby kwakuthiwa ikhona yaphelele emoyeni. Yabo. Basport siyawafuna. Awekho. Abantu abakwazi ukwenza lezi zinto ileke ngemhlophe. Yabo. Ileke ngemhlophe. Yabo. So i-transport siyayidinga bafethu. La yilokho ngizama ukubeka kabili kathathu. Beside ukuthi sifuna ezibhedlela, sifuna ukuya kuphi. For nje ispani ukufunda. Lokho okunye ukuthi nyapi ngayi kusasa kobani mhlangani nakho.
ngoba wawunalo sasa ngokutholi yabo. So ngikhuluma nje ngento mina yaphambili. Hayi sibongeni niqhubeke ngi-exercise. Sharp. Subscribe and like and comment. Sharp.